Sona lesikhathi sebhizi igcokama elisha liyidedelile i-line up kanti ke ngeke uzukholwa ukuthi uJumbo utheni mayelana naleya line up. Sawubona kuphi nobla kufanele khona nombuzo njengamanje ukubingelela yena ke umathenda ocela intombi zomqamela amehla kabanye baqamela manje wazi. Ngana kwethu ngabe sikulakhala kuqala la ngicathanze kulungile press subscribe button share phinde comment khona konke uma subscribe ikhumela kuhamba so senze ukuthi ube wena oqala uthola notification uma sikufaka le video hamba phambili. Kanti kwethu siyabonga ukuthi siyahlangana futhi kulonyaka zingekho ezimbi kangako zingekho esizwile ukuthi khona abantu abangene ezingozini zemo noma ke ey'ngozini zomhlaba njengoba kukade kujatshulwe jikelele. Ngalezo wathi igcokama elisha lidedele iposta yangomhla ka-6 laphana-ke liyo-celebrate i-song of the year laselidedela nohlu lwabaculi. Kodwa-ke uJumbo yena uyihlangulile futhi wayikhiphele obala ukuthi cha ngeke aze abe khona futhi wayekade elitshela igcokama ukuthi cha icela ukubuyela kulona. uJumbo usho kanje: cha zingane zakwethu impela ngiyitholile ikhola umfoka amanqele kodwa ke siphethe ngelithi ngizobuyela kuye hayi bafuthu ngobe ngingekho ngimsendela umyalezo angikho impela mina ngalolu suku ngibheke eCape Town kwi-Duke on Flick Ladies House. Kusho ukuthi obenza ipost uthandile nje ukufaka leli khanda lami kodwa ke muhle umsebenzi nisebenze kahle. Kodwa ke alukho olubafethu niphelele nonke emdletsheni inhle into yokubongela umuntu owenze kahle umsebenzi ube impumelelo. 12 million views akusinto encane siyabonga ukuphakama komculo wakithi. Enkosi nakubalandeli abawuthengayo up nithandeni up. Asifaka sona ke ipost yeGcokama elisha laphana. Abantu babese besika iphethini bathi ke cha kungenzeka wena mhlambe ufunzwe imali athi ufakwe imali ezikhwameni la emabholeni la ngaphansi. Abantu abaningi bebegxeka abanye bebesho ukuthi cha bevele ngeke attend noma bevele bekulindele istory efana nalesi. Sonke kwethu ngiyafisa ukuthi ngizovo lakho malana nalodaba since ke uJumbo esibekile isizathu ukuthi cha niyobe engimuva umcimbi futhi umcimbi oseCape Town akona umcimbi ola eNatal ukuthi nje mhlambe engahamba kalula asheshe afike komunye aphinde futhi attend omunye. So ngana kwethu nami bengiqala ukumgxeka uJumbo kodwa ngabuye ngamthethelela mangabe sengicabanga ukuthi konje eCape Town kuphi konje eNatal kuphi. So indawo ezinkulu eziqhelele nefuthi. Ngana wethu ake ngizovala khona phana kwi-comment section. Mina mntakwethu ngivumele ngihlehle namayeza ngivumele ngiphume kanje ngibambe nje kwivideo elandelayo ngikuthanda ukubhubha. Danko.